ngiphila impela nalokho sisikena ingoma yethu yokuqala namhlanje ingoma engithintile DJ Star Wangempela uthi uthando. Umithithile ngoma angizwe ngawe. Ezinhle madladla UKHOZI FM hamba phambili. Oh DJ Star yasho kamnandi ngoma yakho ethi uthando kodwa manje imisithi ilungehlule ungiphatha kabi lapho ungiphatha kabi. Angithi uthando mase lungehlule kushuthi liyawina kahle. Oh liyawina sengithanda kakhulu umuntu usukuthandana naye usumthanda kakhulu. Sokunqobile usithathe sokunqobile. Yebo. Kumele nje waba into evuma yonke into. Impela. Siyoyo washo labantu. Basho njalo. Inkosi uDJ Star ulapha yana eJozini la ukhona umculo waqala nini ingoma yakho nje ngiyayeza ukuthi hayi engathi sekunesikhashana ushaya isipani emnandi. Impela senginesikhathi impela ngaqala ukucula nje since ngisafunda bengicula isikhathi esiningi bengicula nje kahle sikade nje ngaqala njengoba nje le ngoma ngifeature uGatsheni nje uyezwa nje nawe Gatsheni lo ucula uMaskandi. Ngiyazi ukuthi hayi khona netouch amaskandi kodwa futhi iyajayivisa le ngoma ngezinye indlela. Impela ingoma iyatholakala umlaleli wethanda ukuthi ayithola ingoma ethi uthando lungehlule. Ingoma iyatholakala kuzo zonke kuwonke ama-digital stores kuma iTunes nako ma Spotify khona lapha nako YouTube. Oh kublenda Spotify? Ko Spotify nako YouTube yonke le ndawo le ndizo zonke lezi izitolo zomculo lezi idayisa on air. Lokhu so kulonyaka ama promotions engoma yabona engathi izwe lethu kuyaqala yabona imicimbi ngiyazi sikhona embala kodwa akakabi khona lemkhulu manje sibheke isikhathi sama Easter uyabona kuyo lenyanga April ezayo ukuthi ukheka kwenzakalani guys promote ingoma nezinjani. Ingoma siyayipromotha kakhulu ngiyayipromotha nje kakhulukazi nje kulezi insuku ezidlule bese umkhosini wamagama le manguzi la kumkhosi amarola festival bekunabantu kugcwele so ngivumelekile ukuthi ngaqashwa yonke imicimbi ngasho njalo nje. Oh nice siyabonga ngiqhubeke niphushe nenze kahle enkundleni zokuxhumana nithumelakala kuphi noma uDJ Star booking number kwenziwa kanjani? uDJ Star Wangempela kuzo zonke kuwonke lama social network uDJ Star Wangempela yes bese kuthi nalapha ku WhatsApp umuntu angasenda something ku 07955666002 DJ Star Wangempela featuring uGatsheni uthando yona ngoma esiyiphushayo. Hayi ingoma engithintile impela namhlanje kuseni umlaleli woKHOZI ngizothatha ingozi imbalwa nje sithi all the best guys niphushe ngayeki nje uyabona ingoma engithintile nje abantu abaphushayo vele ukuthi bangaphela amandla bangapheli umoya. Ngiyabonga kakhulu UKHOZI FM ngibonge kuzidladla luhamba phambili short luhamba phambili right mlaleli woKHOZI manje ngithatha ingcinga